Judasi. Ngathi legama elithi nyoka kuzomele libe incazelo entsha yegama elithi mngani kwinqolobane yesiZulu. Ingcono nengwe leyilwana zisithandi zingonwabo zishintsha amabala. Amaphixiphixi uqobo lwazo zixegelwa yisimilo bese zifuna ukusiphuca impilo. Mina ngeke ngamamenemene abantu abacamelisa iy'mfihlo zabo ey'fubeni zethu sibathemba ngakho konke okungokwethu. Siyizitsha ezinhle kumele bangadleli kuzona thina kubona singamakhaya. Lana kukwamfihlo omncane nomdala siyamgona kepha bona bazinganono ezingaqhuma noma kunini esizibeke phambi kwethu. Siyaziqhatha sithi sinobudlelwano obuhle nabo kanti kule mpilo esiyincengayo bafuna sithathe ikhefu. Nabaphambili kuyona indlela ngoba sibonisa sibona ngathi basifela umona babesifundisa ukuthi zibhajwa ngezidlayo ngoba umbango uvuka emlotheni ngokuyitshela ukuthi sazingcono siziqinisa ngelithi zonke iziba zogcwala inhlabathi sibe singabuzanga elangeni kanti umvundla ziyawunqanda phambili thina singozenzile kasikhalelwa akuyoba yisimanga mhla esikhalela wona amasongo akwazigonyela bantu abasha nofunda ulalela abazali benu bangabalingani benu bokuqala enashadiswa nabo kusetshenziswa imvelo makungelona iqiniso lelo kusho ukuthi iqini labhala amagama athi into yaziwa umnikazi belizimoshela isikhathi nasesingenayo umnikazi yazi sinezitha esingazazi egameni lomngane yizinja ezidla ezinye ukuze kwazi ukuzuza zona umlando uyaba yimpilo ngoba iqola liyakwazi ukuzitshela ukuthi ngingaphinde libe yiqili lingaziphutha emhlane yebo ngiyavuma ugesi usuhamba kakhulu kodwa vulana amaqaphelo ney'ndlebe niyeke ukucima iy'bani nivumela abantu eningabazi basheshe babe yingxenye yey'mpilo zenu bese banidla ithende nikhale kodwa uma uthi uthatha ukubheka kade ngitshele ukuthi liyabulala nje hamba Judasi mqolo ufuna ifa ngemphefumulo yabanye abantu kubuhlungu ukuvula isifuba usulele usathane uze ngeqhinga lokuzodla isiyabulala lase-edeni no-adamu wayengazi uthando lwamvala amaqaphelo kusho ukuthi nalo luyisikhali uma kungasetshenziswa kahle ngicela ukuyivala le nkonde ingasingisekudini bathe usisa umntaba ngamahagaba ngabe singalifici ubizo lwami ngumtho umfana ompofu ngombani.